Yeah. Open book sele. Udliwa yini kanje? Kahle hle la ngafaka iring. Mangifaka le ring le mhlambe kuphele isikhathi singango 4 months. Yeah. Makuphele isikhathi singango 4 months shuthi nginyele la emnweni. Unyeliswa yini? Futhi ngashibilika sibaleka la eMaskani sibalekela amaphoyisa kaMetro. Yeah. Mangishibilika ngiwe kabuhlungu ngwele endaweni enetshe. Ngishayeke la. Mangishayeka la endapha sekujani sekuvuvukala. Yeah. Hayi imukelo sengizama ukuthi phela manje ngidonsa ngani sekuvukele. Manje nami sengiyathuka ukuthi hayibo kwenzakalani umuntu wami wamgaka manje. Hayi ngibona usicha ngeke ngithi mangibonisana nabafowethu bathi abafowethu angihambe ngeke phi eDingsini esibhedlela. Hayi nangempela hayi ngiqwale ngiye khona eDingsini. Mangifika eDingsini nakhona iservice yalapha yana ayikho right. Ngoba ngathi mangifika nje banganginaka bathathe enye into engathi impintshisi malume bathi nje xavu. After that banginika amaphilisi bathi angibuye after 3 weeks. Nakhona banganginika idate banganginika ngisho amaphilisi yabo. Yeah. Disami sebeyiqhumisile kanje isiya bleeder ke uncle. Iliki bleeder futhi ngivele ngibothi angiyeke phi la icategory. Ngiyeke mangifike icategory bakwazi ke bona ukuthi basisule kahle yabo banginike novolo kamnandi nebhandishi bangishayina ngomjovo banginika amaphilisi. Yeah. Ngagcina lapho ukuthi ngi-attend indaba lesandla lesi. No mfowethu. Mina ngiyakwazi ukuthi ngoba usinawana mfowethu. Wanqena mfowethu ukuya eDington ngeke. Yini wena pho after 3 weeks ungayiqaleli ubheka ukuthi since inkinga ekaba yakha ngithi. Yeah. Why ungayiqaleli emva kwalapho uthi uhambe khona bafu? Alapho ngeqambela manga njengoba usushila impilo selesimo sama drugs senza umuntu alutheke ngisho into eserious empilweni yakho ukuthi ungayinaki impilo yakho. Uyabona ukuthi lo muntu uzonqamuka ndoda. Hey. And kuyimanje nama pain. Yabo nje mangufinqa kanje uhlungu. Ingenile lento enyameni manje iyoze ipholele ngaphakathi. And manje into engisaba kakhulu malume ukuthi disami iphola. Iyayivalela ngaphakathi. Manje yonke ngistressa kakhulu yabo nje ngoba kona kusasa bengidecide ukuthi okungcono ngizame mhlawumbe ukuthi ngifonele ekhaya mhlawumbe babo kwana phela ngiyasaba ukuthi nginqunye umuntu nami uzonqunywa kodwa nje manje usesigabeni lapho ungeke unqunywe khona ngokubuka kwami awuthi ngiyibona le nsimbi ukuthi ingene kanje indaba lo muntu uyathusa nke kodwa ayibuke ngala manje i-right ngale inkinga engaphezulu kahle kahle kumele wena udinga insizwa ayizikho insizwa lapha eMaskani ezokubamba zikulalise phansi zikukhiphela lezi hlezi zithingela ngeke hlezi zizela ngeke hlezi bayilalele kuthiwe bazokubamba kanje bazokulimaza mo bahlezi bebhekile bahlezi kuyibhengela phana indaba okusiza umuntu hawu indaba endala leyo uzosiphemisana mfethu ubona we ayisikinga leyo abantu kodwa ngempela nje serious ankele lento nami ngiyafisa ukuthi ni isizakale kodwa nami futhi ngifake ipressure ukuthi lento le ila kumina isizakale ngoba nami futhi ngiyimbangela ukuthi ibe kanje nami ngiyayiblame isimo sanike ankele sokuqaleka naso ngoba phela siyaphanda abo sithatha umakhaliphosi siza abantu ngawo lo muno lo bambe uthunukale ziyakhona ngoba phela dingalani imali ukuthi siyothenga lento lesidinga ngoba phela emingangenile egazini ayi ama pain anzima kakhulu ankele kodwa kona sengisemba uNkulunkulu la ukuthi hayi ngeke uzokuthatha uNkulunkulu awuzi imali ukuthi ngithatha uNkulunkulu hayi ngiyaka ngithatha kangixola akakhiphe akathathe le ring la ikhiphe out ngeke bekuphume le ring le ngoba ayingiphethe yazi lento lena ingaphuma hlahlona udinga insizwa yenza ikuncane yazi ankela ngiyacabanga nje ngoba sikhuluma ukuthi hambe ngakubamba nobani yazi ankela wena uqala usho kanje uma wathi ubala lento yakho soyidonsa nje sibambe lento mase sithola impentshisi iqhunyiswa nangapha uma uzibambe ngale lento le isi out lento le ngathi lobo buhlungu wathi hayi khona indaba zobuhlungu lobo sokubamba ngqi ukhala kube kanye ngoba kona ade ngathini malume lo muno lo ade ungafinqeki kanje kodwa manje usuyakwazi ukuthi unyakaze kanje ade ungayenza inhlobo lento le bungawubona nkele buthusa bungeke indlela nkele ingene entsina ngaphakathi ke nami ngazama ukuthi nkele ngiphushe kanje le ngiphushe gcina yabo isivi ngoba konke lokho la kwakucinyene phakathi kodwa abantu akwangisiza ukuthi ni bayiqhamule la ngoba bayinqamulanga la lento lesidinga ukuphinda inqanyulo isibili la phela bese yaphuma ndoda kumele uzame ukuthi ubuyele khona lapha ngoba into elandelayo
lo muntu wakho uzonqunywa lo. And ngathini yabo ebusuku kankele Yeah. kunenhlungu engingazazi esengizizwa manje iqale ekuthanga yabona ithambo kunonkenketho okwenzakalayo manje ethambini ukuthi nke Ongenza ukuthi insimbi lesize yafika khona yabona nje yabo manje yabo nje kunonkenketho okwenzakalayo manje yabo angisakwazi ukuthi ni mhlambe mangizobhalansa ngesandla kanje isikhathi eside ngiyahluleka manje yabo indaba le pain lengizwa la ivele wonke umuntu ngathi sonke isandla kahle hle vele sebubhlungu. Hey yabo kodwa yona ukunyakaza kanje nokubamba iyabamba abantu kodwa ibamba into eyifele ngoba no mfowethu lapho mfowethu sekuyi how I ended up in drugs okuyingozi ehamba phambili ezidakamizwa umhlaba wonke engaphansi kwesitebele iMPTV1 lapho sesilanda khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni wena kuvele ngenhlebe ngibukuta ngayo awuzwa ibukuta ngayo intshebe le yabona chanke ivele nje kanje yodwa uvele ngehonqa awuzwa chanke izithakamizo ezafika lezi azilibulele izofethu lezi intshebe zesibhukuta edrugs sengabe ibhukuta komamazi lezi umnyampula wentshebe mfethu awubuke lo mnyampula webhungu yabona awususike uphinde ubuyise vela nenye into ke futhi nginhlansusa hayi busela bro no bafo njengoba ngizathi ngizama ukuchaza mfethu la uhlelo olumalunga nemfethu nokuzama ukuqashisa umphakathi ngezidakamizwa ngicabanga ukuthi indlela ezivule ngayo already isimcacela omunye umuntu ukuthi izidakamizwa zikwenza ugcina usubeka zona phambili kunokubeka impilo yakho. Uma siqashisa abantu ngezidakamizwa sisuke singadlali sikhuluma ngento eyenzeke empilweni zabantu okunye bayibonela la and bayibonela abanye beshona ngakho ke mfowethu namhlanje uqokiwe ungumunye babantu esizomsebenzisa ukuthi asixoxele ngempilo yakhe ukuthi ukhule kanjani ekhule laphi efunda pha amabanga aphansi ekhulisa obani inhlalo omphakathi yena ipersonality yakhe ube umntwana onjani kwenzeka kanjani ukuthi azagcine agcinele izidakamizweni futhi usewumuntu onjani obese seyidakamizweni yini futhi afisa ukuthi umphakathi uqhwashe ngayo understand le nto la yeah uma ungazazisa umfo wabantu wesinayi hayi mina lo umfo shows lo ukabhisa umuntu masengo umdlamu awu madoda ngiyakuzwa yebo zalo uMamkhize uMakhabazela awu kanti ungakithi futhi hey ungitshela inkinga ke uMamkhize lo uqhamuka ke uqhamuka Embo igama kodwa bungasitshelwe umfana Mamkhize kakhulu ingxolele lapho okay igama mina ngusilungile shows hey indoda ethi usilungile ayikho iyo ke lethiza ukuthi uthibile yona ulungi yona yangusilungile ngashows sibongo mfowethu ngizalwa uMamkhize mase kuthi ubaba ongizalayo uAlfiosi Sunny Boy shows banomuzi kephi eMgababa ngoba ngokuhlala mina ngihlala eMgababa ngezimo ezenzakala empilweni ngayithola sengikephi sengisedubane eThekwini awu madoda eGagasini malume ngesinxele ususeGagasini ngesinxele ngendlela engingayazi kodwa ngayithuka sengikhona eGagasini bafuna ukhulele phi ufunda apha amabanga phansi ngabe impendulo kathisha ubunayo noma ubuvela ungenayo umfundo onjani uqala kanjani izinto okuyizona ezaba istepisi sokuthi ugcinelela kwiMPTV1 kahle hle malume ngifunde eprimary ekusesemagcino yabo emagcino eprimary bengiphethe kahle khona eprimary kamnandi nje kuphusheka kahle kuphaseka yabo ngathi sengiya emazingeni aphezulu high school ngafunda eMcothoyi mangifika khona eMcothoyi ke eziningi izinto nami ezangenza ukuthi ngiyibone ngathi senguclever sengulova sengibhayisikele sengenza izinto wrong njengokuntshontshelwa izingane obhaka malume sibathathe sibadayise sihambe siyobhema insangu ngoba uqala kwami ukubhema bangaqala ngensangu ngathi mangibhema insangu hayi angathi angisayizwa kahle yabo ngadlulela kephi engidini konke ethu ingidi iphilisi yebona ngidlo imoya phansi ebhathini yebo ibhathini ayingafuqa lona malume ngafuqa lona
kwatholakala ukuthi nemfundo yami manje base ngigxile kakhulu kwibhathini sengiyaqala ngiyafeyila nasesikoleni ngoba ngaqala ukufeyila kephi ka8 ngabona which is grade 10. yes is grade 10 Yeah. ngoba benginga physics ngabona ukuthi iyashisa insimbi ka physics angikhombe ka general hayi mangifika ka general ke khona hayi kwenzeka izinto kwangafana ngakwazi ukuthi ni khona ngibhema kanje kodwa ngakwazi ukuthi ngcine sengifikile ka matric nakhona matric futhi kwakwazi ukuthi nami bandla livele leli gama lami ephepheni hayi kwajabulisa kamnandi hayi nakho ke sekushona umzali wami oyedwa umamkhizi uZanele igama lakhe uZanele Doris uma wagula nje naye waphathwa ikhanda mhlawumbe isonto elilodwa washona ekushona kwakhe ke malume umqondo wami ewalimala kakhulu umqondo wami ngoba uyena umuntu ngathini bengenza iqanda uma kahle hle bengidodosa yabo ezinye izinto mina bengakwazi ukuzenza ngisho bengazenzela zona kodwa uma ngokuthi uyangidodosa zenze uyena manje ukushona kwakhe kwaba negap ngabotha empilweni kanti kunje uNkulunkulu uyakwazi ukuthatha uma wami ngaqala manje nganenhliziyo yabo ebhedayo ukuthi ayingeke futhi nami ayike into engiphilele mekwazi ukuthi athathe uma ngimthanda kanje mhla namalanga hlezi sithandaza kodwa futhi nami ayike into engiphilelayo ngaqala malume ngene izinto ezibhedayo ngahlupha aboza ngaphuza utshwala sabamba inkunzi sesidaka utshwala sahlupha abantu santshontsha sashawa sathatha saboshwa ngoba ukuboshwa kwami kokuqala ngaboshwa khona eMgababa sayiswa kephi eToti masisa eToti sahlala esitokisini sakhona sahlala mhlambe 2 days basisa enkantolo nangabasifika enkantolo basitransfera kephi eMawestani kanti ubaba uzokwazi ukuthi athole imali yebail abosho ukuthi ngathi sengiye enkantolo ngosuku lo ukuthi ngiyecaleni awu nangu baba awaqala nami ngathemba kodwa angiyitshela ukuthi uphethe imali yebail ngoba kanayo ubaba bengingasazwani naye isimo sami malume samacala ame bengikwenza yabo yini kodwa into yadidisa lokho ukuhamba kwami ngoba kwangididisa umqondo hayi kwawazi ubaba ukuthi ibail kamnandi angikhiphe kamnandi futhi ngile ngi-attenda ngingaphandle ngathenda kephi enkantolo ana ngempela icala silwini siphumelele kanjalo ayingibe umuntu ongathi uyayeka phambi kwamehla baba ukubhema yabo futhi ngenza ubaba isilima lapho ngenze ngathi ngiyekile ukubhema kanti mina emakhoneni malume ngiyabhema yabo ngile ngikwenza lokho waqala ifoni yami waqala ngayidayisa ifoni yabo elike buza ubaba usawo ifoni yakho yibi akule ngiqamba amanga iPhone ikhona isengisayikhandisa kanti ifoni sengidayisile waqala phansi more futhi waphinda kwasuka lokho futhi amacala uskima nabangani abarongi senizinto ezirongi ngokududana okubhedayo sigcina end up sesenjani abanye bethu nje bayashona abanye badutshulwa abanye baboshiwe kwimanje yabo mina ngeke ngazi noma uNkulunkulu mhlawumbe nami khona into angibekele yona ngoba nami bengumuntu ogangile ngengiphike malume yabo bengigangele ngizenza izinto ezibhlungu kodwa futhi khona lento ebuyifike kumina malume lento engenza wrong yabo kodwa futhi kulento ethi hayi uNkulunkulu uyakwazi ukuthatha uma wami yabo uma wami amthatha ngimthanda sho ukuthi vele ayikho vele nami into engalo ngincenga empilweni yabo avele ilime zetsheni yabo kuthi kusanjalo futhi kube khona igama lithi no musukuyenza lonto leyo ngaqala ke nami ngahlehla kancane ukwenza amacala ngaqala ngayiphantela nje ngokuthi ngixova udaka ngasemakhaya makwakhiwa izindlu malume simba ama trench yabo ukusukumba ama trench makuzokwakhiwa indlu ngoba ngiyakwazi kona ukwakha kodwa hayi ukuthi ngine certificate kodwa nje ngiyakwazi ukususa one room ngikubekele nje umqonda ngashalo lizwe yimlo yemsebenzi kanjalo yabo kanti sizosenza lo msebenzi loyo futhi lo baba lo useyangithemba uorder usimende awubeke lapha ekhaya thina masexova ekseni sikuthatha lapha kumina nakho ke manje sikime nabangani bami ke manje sicabanga ukuthi njani imali angana sinayo dayisa lo simende ke manje sadayisa ukusimende umuntu malume sekumele kuyosetshenzwa kusasetshenzwa lapho ke sakugcwala ithafa sabaleka ilapho ngalideka sengikephi malume sengikephi sengila eThekwini ngoba lo muntu lona wesifuna ukusidubula thina senze leyo nto ngingazi ukuthi ke ubaba wenze njani ngoba abantu ubaba wami kona ngimhlukumezile baba maluba bo ukuba kwami lemgwaqweni mhlawumbe ngiyibona ukuthi ubaba mhlawumbe la ekhona mhlawumbe inhliziyo yakhe mhlawumbe angazi noma i-right noma ijabulile noma njani ngoba behleze ekhokha yabo kufika amacala angahlangene nawo angawazi yena sezokhokha kodwa ngokuthi ke uyangithanda akwazi ukuthi angikhokhele
kodwa ukuthi manje mina ngiyeke lento le angazi baba angazi vele kube khona into evele ifike emqondweni lento abuthi sami uthi manje ngiyayeka lento ayaza kube mnandi angazi kanjani yabo kodwa mawubhemile uthingile ungasho ukuthi ngiyayeka lento le ihunga ngiyayeka ukuyibhema akuthiwa uqalekile ngiyawifuni kabi itopic yalo nto ukuthi ungashaya umuntu akutshela ukuthi yeka lento ayibungeke ukwazi hayi ongafika futhi mina bole emdubane eKakasini ngifike ngo2000 ngibona sengimdala kona la sengiyintshebe la eThekwini kona sengimdala ngifike nini uyingudla ngingudla yaleThekwini ngithi ngifike ngo2008 kanje futhi ubaba wakho kwamgcina 2008 ngenqamba manga babeqiniso lengamgcina sosikhathi lesi nike nifonelana inamba yayikhona yavela lahleka nanokuthi mangicabanga ukumfonela kuvele kwenzeke into nje ezovele ithi luse emqondweni wathi futhi washona ubaba wakho umawuse kodwa hayi 2008 but ngiyithenge mfowethu ngeke futhi uside lesi sikhathi kona nami ngiyengifise ukuthi nje ngimbone noma ngizwe ivoice yakhe ngoba yena ngiyazi ukuthi la ikhona uyangithanda yabo yimina ake ngizenzela amaphutha ami nami simo sani sokubhema leli drugs ngoba leli drugs lona kahle hle mina ayingazonda leli drugs and futhi ngiyafisa ukuthi intsha eqhamuka emva kwethu noma ngeseyona intsha nabanye abantu abakhulile kunathi bangalinge bajoyine leli drugs ngoba ngenile wena ungabona ngathi ngisaqala ukulibhema vele ngizofihla ngengibonakala lento malume ikuveza obala ikuveza njengoba unjalo kushiya nje uqothukile ungena lutho umuntu oyimillionaire uphenduka isentenela kulento ngoba manje yini lento le ihamba nanosathane imendlela engibona ngayo ikushanje pupupupupupu nya phela yonke abantu abanezimoto ankeli uthi akasena lutho ngisho ebhenki asedayise ngisho umuzi asena lutho ngenxani yaleli drugs leli engikusho ukuthi intsha leza ngemumva ingakilinge ibone mhlambe kuyistayela njengoba thina siphila mhlambe kanje la eThekwini manje mhlambe ukuthi sisiphethe akukho mnandi ukuthi uyiphathe mawuyingane ingane emele ihlezi itshelo yabo manje masuyiphethe okusho ukuthi nezinsuku zakho zokuphila ngezande ngoba manje wena iplani uyenziwe wena manje kanti makhona umuntu omdala okuphethe uyakwazi ukuthi akubonise ukuthi cha kanje abo yakufake noswazi manje mangeke umuntu okufaka uswazi ungakubonisi kuyinkinga lokho ongisho ukuthi ke intsha le eza emva kwesi ngiyacela bandla ibone ukuthi abo njengoba sinje nasi kanje asithandi yabo siyafisa nathi ukuthi impilo zethu zibe right ngoba kona sifundile nathi kamnandi hayi ukuthi sifundile kodwa nje hayi nathi sibonisiwe kancane lapho nalapho sisifisa ukuthi laba beza ngemumva kuthina abantu babone impilo ukuthi impilo ngeke uyazi ukuthi kuphatheleni ngoba nami ngangayitshela ukuthi ngiyobhema i-drugs ngilale eKalbothini eThekwini kanje ngihlale eMaskandi ngibhemane newunga ngithola imali ngiyobhema iwunga ngithola imali ngangayitshela ngangitshela nami ngizoba nomuzi ngibe nonkosikazi ngibe nezingane ngishadi isona sifiso sami ngakho kodwa manje lokho kuyinto manje efana njengomdlalo ngoba manje umuntu ethola imali malume siyothenga thola imali yobhema yabo lapho ngeke ngize ngixenge ngoba manje indlela esiqaleka ngayo ama-pain esiwazwayo ngoba manje umuntu ongazi ukuthi mhlawumbe hayi laba bayibhema vele bazenzisa no kuney'nhlungu malume esizwayo uma singabhemile like mhlawumbe ngizokwenza isibonelo mhlawumbe uphethwe ikhanda khona le khanda likuphatha ubona ukuthi alibekezeleki leli khanda like lento esiyibhemayo lento esiyibhemayo uma uqalekeleka amalunga wonke omzimba yafa fi malume fi ngathini ngisho ukuhamba akuhambe kahle kodwa uma uyibhema yona ke uba right kahle hle nje lento ayikho right ukuthi bakuthi ibhenge emphakathini esifuna esikama wakho noma esendeni likayihlo yebo babe khona nabakwenu yebo bakhona baba oqala nje uyinkosana sekhaya uzakhele Norman Shoes mase kuba umcebiso mase kuba ulinda mase kuba yimina ukugcina ukumagcina wena yebo kumagcina baba iqanda lakamama iqanda lamali le leyo mama vele washiya ke emhlabeni ke ungathini ngabazali abatotosa izingane ngingathi mina laba bazali abatotosa izingane akukho right kumele kubabe nendlela
yokuyidodosa hayi kodwa ukuthi ingane angayishayi angayithethisi and izingane kumele ijwayeze ukuthi zizenzele izinto ngoba mase idodosa kakhulu uzohamba emhlabeni yabo njengoba mina nje ngibonile ukuthi lento ade ngidodosa yona ingilimazile emqondweni ayingilimaze kakhulu mhlawumbe kuma wengangidodosa kanje ngabe mhlawumbe washona ya kwabuhlungu mhlawumbe kwadlula kangakwazi ukuthi ngilideke kwezinye izinto kodwa simo sokuthi wayengidodosa ngalendlela le kade nami sengisiba nestress manje sengingasazenza izinto sengilova nasesikoleni ubusimo sokube ngiwashelwa ayinelwa ngenzelwa yonke into kahle hle ukutotosa ingane akukho right kodwa hayi phela futhi ukuthi uyihlukumeze kodwa nje ezinye izinto njengokuthi iwashele ikwazi ukupheka futhi mayibhedile ithole kancane uswazi kamnandi ngendlela hayi ingane mayishawa ilinyazo ingane iyathintwa njengebhandi hayi ukuthi ingane uzoyishaya manje ngeinsimbi no uyaboshwa kodwa noma uthinta ngebhandi yazi ukuthi wrong yabo ukuze nayo ikusasa layo ikwazi ukuthi imele iqine noma umzali sengasekho eduze kwayo ikwazi ukuthi impilo iyahlonishwa impilo ngoba impilo mase ngayihloniphi nayo imphumela thina malume yabo sifana njengabantu abaphila kodwa abangaphili abo ngoba egcineni asinamafoni yabo nje njengenkomo ehlathini nje yabo makusuka umuntu uyangifuna manje uzongithola kanjani sambe ngibheke leyo mpilo leyo ayikho right kodwa ke hayi ngoba nami ngiyithanda kodwa nje iqiniso linjalo thina sifana njengabantu abasehlathini malume ngoba kufika umuntu angishanga isibhamu manje makufika umuntu ngishayisa manje yabo ukuthi ekhaya nabangani bami ngise abangani bami abanamafoni yabo nje kuze kuqhamuka abantu abanjengani ankela abazokwenza ukuthi kwazi usixhumane nomndeni wami ngoba egcineni ngizama ukukhombisa ukuthi impilo yokuba lemgaqweni hayi njengoba siyaphila kodwa kufanele siphile ya singayiboni thina siphila asiphili ngoba manje asaziwa ngoba manje ekhaya nami abangazi ukuthi ngiyaphila noma nginjani lapho ikhona noma ngilimele noma ngiboshiwe nami futhi ekhaya ngibazi ukuthi banjani sinto nje ukustakile nje kanje kodwa ngoNkulunkulu ke kuyaphileka ngalesiphila ngakho ngoba bahlezi beshona phambi kwethu kufika umuntu malume afanise umuntu ngqoqo ngesibhamu siyatholakala hayi wakuyena ngeke asawubuyisa umphefumulo wakhe usemshayile ngesibhamu egcineni vele ayishaya vele khona igama elisiphara ayivele ngishaya iphara vele yabo nasa into esoyenza siyasaba manje sifikela impilo zethu kodwa umphefumulo usushonile nayo ke inkinga ke usushonile kumphefumulo ubani owazi kubo akekho asabo sekwenkinga ubani wazi amagama akhe akekho angasibizana ngontshebe ngomudezi usuyamthatha uhulumeni uyomgcwaba ngale elenzelane emathuneni akhe phela kanjalo bazi ukuthi kaTshebe usaphila kanti uTshebe kade ayengene lapha somhlabathi ingakho ukuthi le mpilo esiphila ayifani ukuthi asiphili sibe siphila ngoba manje igcineni siyizinto nje kanje ezambe nje idavuza yabo uxeka abantu ngezidakamizwa empilweni yomntwana wase South Africa kahle hle engamgxeka ithini uqobo sisisebenzisayo drugs ya ithini uqobo ngoba nabankela abantu abanjenganani abatsebenzisanga drugs thina sisebenzise kanjani ngiyababona laba abadayisayo ithina uqobo esilibhemayo esirong ngoba naka ngale nikhulile ni rights anilibhemanga neni drugs naba nosisi bese abanye ba rights naba nobhuti abalibhemi thina indaba silibheme labantu abalidayisayo abafike emakhaya bezosifita lona ithini sasiphuma emakhaya ngani siye kubona siyothenga lapho ukuthi ithini esirongi ngoba manje nawe laba abadayisayo bayihlalele kanje balindele nje imali kahle hle nabo vele siyabagxeka vele kodwa nje kahle hle ithina esirong malume thina esithengayo ukubona sisisebenzisayo ngoba ukuba sithengi ngaba kukho nje ukuba ngilibhemanga ngaba ngikho nje for example uyibonje ankelo no rights kanjani drugs awusebenzi u rights yabo akekho umuntu owayithi hayi kanjani ngoba mhlawumbe nawe ukhulu ankelo babelibhema kodwa wangalinga wayenza linako kakhulu kamnandi thina ke pho yini yenza lokho ithina impela esirong thina nje impela sibhema thina esirong sesingakhuluma ke nje yabo amarumazi ahlukahlukene kodwa nje ithina uqobo esirong ngoba egcineni lidla manje lidla thina yabo lidla thina impela mina lidli bona lidla thina nje ngqo umfoka shoti yebo kade sinosanele ntuli la yebo indoda ekhulu ixetshulwa kakhulu kubo ithi nje ingane ayingashawa sinawe namhlanje yebo
ukhula ungashawa uthi ingane ayishawe silalele kuphi kahle hle yabo naye useyidakamizwe naye ukhule eshawa kahle hle ingane ngithi mina ayishawe kodwa malume ngendlela hayi ukuthi ingane ishawe like manje ngathi iyabulawa no ingane mayishawa nali ibhande kamnandi mbamba ethweni nasemhlane phelile hayi ukuthi ingane sizothatha umshiza unebhawodi phambili uqoba ikhanda uqoba ikhanda ingane usiyayibulala phela misha kanjalo ngoba manje ingane malume samanje mazingathintwa ngempela kona zizokwenza izinto ngoba yazi vele ngeke ngishawe ekhaya yabo ngizothethiswa kuphela mase zidla omazeni khona lento ekuthiwa amazeni ankele aziwadli kanje intsha incika nencika ngiye ngibona ezasemaresi ngisho Nkosi yami ukuthi eyazi mhlambe zisayibona engahlaphe thina mhlambe yabo sabantu abanjani nathi siqale khona lapha yana ngeke yabo yabona lento ezenzayo ngamtshela mina umfowethu nje yabo oyisitoko sabasabona mfethu la kulempilo eqalayo leskimo oskima naso awuzama ukuthi usishintshe ngoba manje nizobona mhlambe nabashayi beingane yabo egcineni bra wami uzoshawa wena lento yabo ngoba kuzokhamba lento leyo kugcina suyiqalekela disama usuyiqalela usuyiphuza wedwa disama usuyiphuza wedwa usuzoba addicted kuyona uma ungayisebenzisanga akusafunction kahle la ekhanda ngani usuyidinga more usuqala udayisa ingubo zakhe ngani le mali abayisenda ekhaya ngani abantu bayisenda kuphela lenyanga mhlawumbe ayisezi fast usuqala udayisa into zakho lapho ukephi useresa ngani uyafuna usukhohlewe lokho usuyaluza esikoleni usuyenta ibhedayo usuend up umuntu onamacala mhlawumbe usuhamba namafoni abangani bakho sebeyakufuna usuyabaleka wathi hawu mina ngeke ngize ngifike lapho ngathi cha no mina ngidinga ianswer ngathi mina angidinge ianswer yakho ngiyakutshela ulwazi ngilwaziyo wona lalela ulwazi ukutshela lona wathi hayi ngiyazi brown ngoba egcineni ngempela lento ekutshela yona izokwenzeka ngathi imove ngoba manje into ekhona ngempela cela ukuthi nje le scheme lesi usuke nje kusona ngoba le scheme seni lesi ungcono ischeme ungahamba naso ilesi enithi nina idididi bayilimi serious leso scheme sesingazilutho yebo serious impela ehle siphuzela amanzi ne drink yazo lesi sibeka oncika sibeka onsango sibeka ini no ngoba egcineni kuyadlulela isethekwini la and futhi zazi ukuthi uzengandla uzofunda la wena awuzile kuzoshama yabo and futhi awulona ichama wena ngani manje khohlwaka abantu abazama chama hayi ukuthi uxabane nabo kuphela musu ukuyenza into abayenza ngoba egcineni izokufaka ehlathini ngoba nami ngilela nje ikhalibhothini kanje angithandi yini imiyalelo yabazali bingena kanje iphume kanje ungena kwayo kanje na ke mayiphuma kanje iphuma nolunye ulwazi kuhlo iyalahla mase kuthi lo labangani ulwazi engitholayo labangani abarongi liyangena lihlale yathi yabo disame lihlala uduma lona ekhanda disame uduma lona ekhanda ngiba umuntu wasemgaqweni ngiba usikhotheni egcineni akekho umuntu othanda umuntu osikhotheni akekho umuntu othanda into engcolile ngoba nami ngithanda into engcolile kodwa sihlezi singcolile why ingoba umqondo wethu ugcwele into ngeyona khona lento ekhona le ekhanda eyicontrolayo ukuthi mhlambe mawungcolile uright kanti awukho right ngoba vele sayetshela sinandaba yabo sinanke imostethu sethetha sinandaba kanti lokho masitshela kona siyayibulala mo yabo mawumuntu kumele ube namahloni hayi nje senza ungabi nenhloni no akukho right lokho ukuthi umuntu angathi hamba hlu ifoni fahla imoto iwindi lemoto ayikho right lonto leyo yabo untshontshelwa umuntu mihla namalanga usamela yongena endlekweni zokukhanda iwindi uyamtshontshelwa nale phone oyithathile inezinto ezibalekile emele yabo nje eziserious yabo ingobani phela thina vele emakhanda la ku EMS yabo lento efakwa abazali ngani bingena ngala iphume ngala kuthi lento efakela abangani ababi iyona engenayo ifika ihlale tisami ihlale siziskima ngento errong ukuthi asamsokubamba lo umuntu inkunzi mase yambamba inkunzi sesotholana egcineni malume thina futhi sigwazana sodwa angani sesibambeleka inkunzi leyo sayithola leyo phone mhlawumbe sayidayisa 500 mhlawumbe ifoni ya 30000 sayidayisa 500 egcineni hawu ngeke bafisa isikamele imali ngase siyajikelana qhum ngommesi yabo le mpilo leyo
umsangano wempilo le into Hayi, engekho umsangano mfowethu. ngoba vele inyembe zalomuntu othathelwe le phone ayiweli phansi ngoba kubuhlungu ukuthi imoto yakho uyithanda intsha fahla iwindi indleko zokuthi ulikhande Bafo uthene-ke naboshwa neze nawe phelele itoti uma ucabanga mhlawumbe usuboshwa kangaka empilweni yakho empilweni mina ngisaboshwa kathathu malume okwesibili nje ngaboshwa la eThekwini kodwa angiboshwanga ke eThekwini la eThekwini ngayiboshela nje ngabanjwa ngibhema position of heroin nakhona futhi ngaba nenhlanhla ke nje ngahlala 2 days nje ngaphuma kuthini kuwe uma umthetho wokubanjwa nento ebulala isizwe isigwebo sakhona sisincane kangaka nje wahlala 2 days wayiphumela kahle hle ngiyawugxeka kakhulu umthetho angiyawugxeka nje kakhulu mele ngabe ubanjwe nento ebulala isizwe kanje uyabanjwa kube khona amaphoyisa azokwenza sure ukuthi ahamba nawe uyokhomba la uthenge khona lento uma ufika la uthenge khona lento kulomuntu oyidayisa uma ukuthi nawo khona amdayiselayo ayokhomba lo muntu naye amdayiselayo mase kubanjwa zona idleke lezi ezinkulu ngoba manje into eyenzakalayo la siyathathwa thina kanje siswe khona kulabantu bafike labantu balome bakhiphe ini isimokolo imali ye drink uyibuza ukuthi labantu abafaka ama drugs amangaka ezweni lethu ababulala thina ababulala nentsha ababulala yonke into okodwa Nkosi yami bamkela imali wona amaphoyisa lawa amkela imali kubona wona la kumele ahlenge isizwe yabo ukuthi kahle hle athi wona ayasidayisa isizwe ngoba phela umuntu odayisa i-drugs malume lo muntu usuke kumakethe akakuthandi lo muntu ngoba umuntu uyabheka bona labadayisayo abalibhemi why abalibhemi nakancane malume nhlobo indaba engalibhemi ngoba bayabaza ubungozi balo kodwa amaphoyisa still noma esekubambena lugcela ubhaka uzothiwa nje ujela ngale tshwa ngqom awuthi yabona hayi siyayibuyela umuntu siyabuya nayi ungakhe siyabuya indaba usekhokhile ufika amaphoyisa ne kuze kuba ngathi azobopha kanti hayi sekuyimpintshi yazi amaphoyisa osibani hayi vele shaya imali drink phila kanjalo manje leThekwini abantu abadayisa ama drugs that's why i-drugs manje lingapheli sisaphakile ababoshwa yamokola nje one way khishwa imali one way lento ilimaza abani thina ilimaza obani intsha sezangamuva ngoba alipheli ngani liyanda nentsha abanye bayithanda izinto bayathanda ukuphapha nabo bangene kanti kube lento lena iyalandela athi umuntu mebanjwa ne drugs kube khona amaphoyisa azohamba naqhumisa induku khona lapho ngabe kuyacaca manje ngabe sekuyacaca manje ngobani akwenzeki lokho ngoba vele benjani isimokolo yahafa wani yahafa ngisho umuntu ebulela umuntu manje siyambona ngakusasa usephumile indaba usekhokhile kuyakhokhwa yabo kahle hle ngasho amaphoyisa nje mina indlela yami angiboni into ayisebenzayo malume serious ngaphandle ukuthi ni masiyilalele emgaqweni senabo sinawane azivusa ngamabhuzu sishaya sikhahlele iyona ke intagudi kuyona makuthiwa nazi igebengu kanje hayi akayinhlobo ngesikade into siyenzekile asiyaqhamuka ke kodwa makuthiwa kuyovuswa amapara endaweni ukuthi amapara nawo lapha kanje hayi ke agcwala ngalendlela ongayazi malume yabo yini vele ayazi ukuthi sina vele sifana njengezinto engena power engena backup engena lutho abazokwazi ukuthi ni bayibonakalise nabo kuba amaphoyisa kubona kanti ababona ukuthi lento abayenzayo ubudomo kunabantu abayibonayo lento lamaphoyisa lawa ayikho lento amaphoyisa angabophi noma efuna ukubopha yazenze njani manje na vele sathe mefuna ukwenza ama arrest acaphuna kuthina ankele into ebhlungu kanjalo mefuna ukwenza ama arrest acaphuna kuthina kube ngathi khona umsebenzi bayasebenza hlungu le ngoba namseka ngenze acaphuna nje kuthina ungabanjwa kana cala malume ungabanjwa kana mmese ungabanjwa kana hungu ungabanjwa kana lutho uthathwe uyaplant lento sibiza ukuthi uplantwa ubekwe icala ongenalo thatha ufake uthi mawukhuluma lapha ngaphambili awunakwa nje ubhalwe phansi ngempela hey kunecala ngempela kanje yabo indaba sebenyukela izimendlela ngemzimba yethu yabo ziyakhuphuka ikhonda zabo le ngokuthi ni baqamba amanga bathathe thina sho ukuthi ngamanye amazwi sebeyaphila ngathi ngoba manje igcineni phela mhlawumbe abaphasi babakuze emadoda ngeke nisabophe phela manje dukuduku ngelela amaphara namhlawumbe awuthithi bafuqa evonini yabo lonto le kube ngathi basebenzile kanti no abantu ababoshwa abantu abangena amacala abangazilutho into abayenzayo ke leyo malume igebengu ezenza ubugebengu abayibo bayisapha naloko bawo friend ibona bakhipha o connection
ngoba manje ayisabanjwe igebengu ukuthi uzothi dova imali kanje hayi kuphele kanjalo akubanjwa ngamuntu kanjani amaphoyisa ehleze emangaka leThekwini ingoba vele nawo ahlangene nawo vele amaphoyisa amanye ama drug dealer yabo lothu siyinkinga amaphoyisa nawo adayisa lona i-drugs lento nje i-drugs bakwethu ingasho mina sihambana nosathane phakathi ayihamba nosathane omkhulu phakathi futhi ngawo ngempela lento le kumele uyikhiphe la ngoba ngangisho mina ukuthi lento yemetadone mina ndlela yami ngeke ngiyiyeke imetadone mina ngiyoyiyeka nje ukuthi ngiyiyeke njengoba ngayiqala nje futhi angiqalanga ngemetadone yabo ngoba manje imetadone malume abantu abayenzayo manje sine esibhemayo bafike baphuza imetadone mabeqalekile yanke labo umuntu benemali ayothenga i-drugs abheme mengenamali aphuza imetadone lapho iluphi usizakalo likhona alukho ngoba manje kunaloko leyo muntu lo uyayidestroya more shuthi mengenamali uzohamba uphuza imetadone mengenamali umenemali ahamba uthenga i-drugs kanti muyitshela lento is okay ngiyayiyeka isuka la ikhanda lami uzoyiyeka uyagquma uyaphalaza uyachatha uyajima uya-exercise ukhipha inyongo thisamu abo lezo zinto lezo malo ziyayikhipha ngoba kumele iphume ngaphakathi ngoba nje kahle hle ngathi ukungcola abo like nje into engcolisa igazi kumele ukline umzimba not about ukuthi miya imetadone iyabasiza labo basiza abazobasebenza kodwa mina side lami hayi and futhi angikaze ngiteste ngomlomo wami futhi angifuni ukuyitesta ngoba manje izinto ezenziwa ngayo sengiyibonile hayi baphuza imetadone abafethu bavele bazele balala uyibuza ukuthi awukanti lento le hayi and bonke labantu abaphuza imetadone malume bayabhema ngisho ukuthi angiphuza unyaka wonke kodwa bayabhema kodwa phela iqiniso lithi ekugcineni imetadone isiza umuntu ofisa ukusizakala engathanda leyo mazwi akho malume uqinisile ngalapho ya isiza umuntu ofisa ukusizakala uqinisile kunjalo mfowethu ngoba laba abanye benzelani abazali babo noma benzela mhlawumbe nina malume mhlawumbe abantu abanjeka kanti umuntu uyakhohlwa ukuthi yonke into ayenzayo uzenzela yena sithamona uthi uphuza imetadone ngala kumalume kanti emakhoneni uyabhema uyiqilaza wena ngoba laba abanye siyawubona emehluko kubona wena kwavele kwawesi ndoda hey uyiqilaza yena manje sibe sikhohle ukuthi ngingamqambela amanga umalume kodwa manje kuyafana ngiqambela mina amanga uyibulala wena sina yazi yayingcono le owawuthi ma uyixuba ne-drugs uvela ubone yabo leyo nge number 1 le manje bayivala yabo leyo bayenza ya week kanti yabo lo uyixuba ne-drug yayiqhuma kwayona number 1 ke le abanye uthi ushawa isifo sohlangothi yabo ayivele yeah yes yabo leyo number 1 inkinga ayisekho angazi bayivalelane ke leyo ngoba leya manje futhi ngathi isi week yankele mangithi ngiyabheka mina bayi yeah athi week le yami kodwa yona iyasebenza ngempela uzoyitshela wena yeah so bafo bengisabuza lento yaseToti kwakade uboshwe kwenzakaleni kahle hle eToti uma ngathiwa nje uyaxoxa uzwe mawubuzwa kuthiwa kwenzakalani angizwa kahle usenkantolo yeah kahle hle la malume size siboshwe angihamba nemngane yami kusuka siphela yeah asihamba nosiphena kube kwasiphena kunesitolo njengoba khona isitolo nje kasiphena la erufini uSillingport kune safety ehlala imali khona yaziwa ubani uyena uSiphela yabo sho ukuthi njengoba kwakulesihlanu yabo asinamali kube kwasiphena akho umuntu uSiphena asho asakudlala time bese ngeke betshebe mfethu asamse ekhamba sikhona imali yabo sofika sivule siqhekeze kanje yabo sikhiphe le shanti khona i-safety kule kuSillingport nje bese yabo iphini yawo ngiyayazi mina ayikho inkinga ngempela ngebe sikhale phakathi ivula i-safety kamnandi imali ngaka ngempela la sicaphune nje singayibasi sicaphune siphose kubhaka nje singabali phela futhi sivale mase siyehla futhi kamnandi phela sibuye Sellingport kamnandi siphume esambe kamnandi hayi sambe soyijambisa soyiphuzela kamnandi kanjalo yabo sesidaka utshwala ke futhi isiphelile ke imali sesifuna futhi ukuthini siyophinda futhi again ayisiye usakile kamnandi kanti manje sibuzange elangeni masifika lapha shuthi abakofiki yeah singene kamnandi shuthi singawuvali umnyango sina yabo masingena umnyango lo wasedaningi singawuvali singene phakathi siphinde sixebe irufu kanjalo futhi siphinde sigibele phezulu kanti sothi sisaphezulu malume
imoto yakhona kaSiphethe babhabha icapha bo naba phela bazi usibona bayibuyele endaweni zabo bayizele emzini wabo kanti nayi lemhonqo uthula uSiphethe nayi lemhonqo unothula iphakathi erufini vele uSiphethe wakhona la kodwa nakhona kuba kahle ba umuntu sebamdingisa sebamxosha yabo izima zenzayo la kubo zinzima kakhulu akasafuneki usewumuntu ongadingeki la ayina ngempela futhi angene baso abonge snap siyezwa phela isilaphezulu amavusi abo kube khona buthi ubalo sevule la ayibuqekeziwe nje la asho makhona angiyona ke nje uSiphethe osefikile la Nkosi yami hayi angeke bangene ngempela ayibabuke laphansi nabo phaqabesi bashiye phansi phela la yabo hawu nazi nezihlalo itakele athi sinyuka ngazo so hawu bala ku safe sho ayisiyabhuduzela sicabanga indawo uphuma ke manje usibhuduzela sabhaleka kanti hayi ke hayi bagcina besinqoba ke baba bolo bagcina besibamba kanjalo besibamba abasibulalanga ngoswazi man kangiqala ukushawa nje empilweni yami hayibo bashaya siphe bashakwa after that malume besishala abantu bake bazofonela amaphoyisa labantu labo bafonela amaphoyisa aseToti namaphoyisa ngempela angadonsisa vuma sefikile nawo manje qhithi nawo asimefika malume hayibo nawo asenza njalo ngebhuzu nawo futhi hayibo ngoba nje mina ngabe ngikhubule sengathini ngaquleka kahle hle ngoba nje kushawa nje ngaquleka nje straight ngaphapha sengiphapha evenini ngaphakathi naho sengivuswa malume ngiyithayila iveni phela iveni mayihamba bo amaphoyisa ayigijimisa asabona kunethayila behlala phala enzela ukuthi leli thayi leli izame begijima behamba emabhampini kudlu likushaya leli thayi gqit wasika papa mahibo se7 hawu sesiboshiwe njalo ala impela ke safika le eToti ke lapho yabo saqasa khona ke stocksin sakhona sahlala 2 days mahlala 2 days nangempela futhi alisibopha la cala ngoba ngaze ngasizobani ubaba mina ukwazi ukuthi angibhelele ngebheli ye1000 ngoba icala ngase ngili attenda sengingaphandle angali-athenda kayi laphela kamnandi icala ngoba noSiphethe nawe agcine sephumile naye kodwa nje lela cala lalisibopha uphumele ekhaya akayanga ngicabanga ukuthi wagibela waya kaMakhuza ngoba mina ngwasemgababa ukuhlala yena uSiphethe nawe wasemgababa kodwa unekubo futhi kaMakhuza ikubo kamawakhe ngoba lapha kubo abasamdingi ngoba useqedile baba ngesikhathi usungenile eyidakamizweni usuvele ngehwanqa usuqala ukuntshontsha la emphakathini akukho lapho kwathi uyantshontsha khona mhlawumbe wabanjwa umphakathi kabi hayi bandla ke ngiqamba manga leso simo esikanje singakazi singifela isimo esangifela ngabanjwa yinsizwa nje ezuthu singibamba endlini yazi hayi aba ipunch back man aba ipunch back ngabe ipunch back lapha malume zayinsizwa yinsizwa eyikhona enganganawo eyikhona ubona ukuthi kushanga o right nje hayi kuyazwakala ukuthi hayi uyalikhuluma iqiniso njengoba linjalo hayi sona wena yini uhlala ubanjwe endlini hayi mina ngiphakathi ngibheka malume ngikutshela ukuthi yabo vukani la iphi laptop sifuna kanjalo oh lento le umuntu ekhokhayo yabo nje kanti ngizapikela kanjalo nazi inqadu hayi bakubamba kanjani mina ufika kanjani ucatha kanjani uzwele unasenze njalo phela kwenye roundini siyahamba siyobamba ethaveni it's okay nangu uphula mzila phela uphula mzila yayazi indle yakhe vele uthi hayi njengoba chimiza la akashiyanga umuntu egaleni avela amagala abakhiwa ngengidi lezi abo lwe ihlava kweletho ngensimbi kalada phakathi kanti angazi nje ukuthi mhlawumbe yabakhohla noma khona into ababezoyilanda awusebeyafika nangu umnomzana abangamazi phela nje seyayidalela lo yimini seyapiktela la nakhona ngibheka imali malume kahle hle ngenombolo ngoba ngase ngibhekile kahle hle kubhaka khona isikhwama nje ngafica khona kodwa ngase ngibhekile impela amatheko yabo ezaqhamuka le ngayiza ngibulala ke ntombi malume hayi kodwa bona abantu abangishaya ke ngendlela yabo yakona indlela abangishaya ngayo ababhlungu kodwa abazange baze batshela umphakathi yabo bakuthintele khona nje endlini phakathi kwathiwa kusedoda uyadlala uphuma ungakwazi ukuhamba la ana hayi mina ngaphuma ngihamba ngamadolo basibaleka ngihamba ngamadolo balume angahambeki nje laba ngishaya ngayo babengikhandile khona abantu abakushaya babengikhandile labo bantu bekangijampisile ebusweni kodwa emzimbeni la angiphelile angiphelile ngathi hey bafana ngikhanda kanje bathi awuna kuyafana ubuze sidestroyer nje ubuze simosha nje nawe
wena bonga ukuthi nje uyaphila yabo kuphela bonga lokho mfana wami uthi uyaphila Bekumotivate. hayi bangimotivate uncle hey yabo isifuba sami lesi angisinwayela la uncle kanti isifuba yabo akishaye awuhluku yonke into uncle angihamba ngamadolo straight angakholwa ukuthi ngihamba ngamadolo ngihamba umuntu awu2 hayi ngoba sebengiphosa happy new year Ihlekiswa inkulumo zenza ukugcina. Yakela onjalo. Inkinga le yakela ababhonyana abathayi. Kodwa ke nami ngiyabonga ngoba bazange bangibulale abantu hayi. Abazange bangiphule kodwa bona ayibangithini. Bathi legcinela usuhamba. Hayi bathi angibaleke phela. Basibaleka phela ndoda. Akubaleke kanke ngihamba ngamadolo. Sengusinayi ke manje ngaba wathi yabo nje awuthungi lade la. Akubaleke. Athi ukuthi yabona nje empilweni yaka drugs clothes sina siku high risk. Hayi sina hlanje siku high risk. Yakho senza high risk. Hayi ayikho nje ukulula la kuthina kuyashizila. Yakho ethethola kanzima yabona impilo esiphila enjalo malume. Ngeke kuthini uma ubona umuntu omusha ezongena ezidakamizweni. Kumina malume ekube buhlungu malume ngifisa ngisho indlela ukuthi ngimbambe angazi ngenze njani mhlawumbe ngimphose lapho la ezokhiyeleka khona yabo kodwa manje kusengikwazi ngoba manje usukuthi uyamtshela malume naye etshela ukuthi uclever naye yabo uthi uyamtshela naye ukuthi emfethu musa bese ungena kulento ayikho right yabo mina ngibona nginje bra wami angithandi akuvula ukuthi usilima ke malume ukhuluma nomuntu osangenayo ngoba usuke ehlangisa yena le mali ayiphethe angani nani phela yena usahlala kubo vele yonke into iza ngamasoso yabo umuntu umuthi uyambhekisa ke malume vele mhlawumbe umenza isilima noma mhlawumbe ufuna ukumtsotsa ndabona laba bangenayo malume bangena ngale ndlela singayibalibhema ngale ndlela bona ebese ngalibhemi ngawuthi ngoba nje bayiphatha imali so 3000 lokho uqede drugs ni 1000 lokho alifinishe ku drugs lonto engekho right manje yabo kodwa into eningi hayi ingenile malume la emaskanje musi yabhekisisa aba ubuso nje obuningi hayi ubuso nje obona uthi hayi lo buso lo ubuso basendlini lo akufani nobentshebe lo buso lo yapotha hayi lo buso lo akufani nobentshebe lo kuphuma kumakheloti kanti lo uyabona ukuthi ayikho honqo yabona afani Kuphilikile. uma kade kudla yabona ntakhe. So la emgaqweni mfowethu ziningi izinto ezehlayo wena siko mhlawumbe isehlo seke sakwehlela. Ya sikhona malume isethe sangehlela ngashayiswa imoto la malume. Yeah. Le moto ngishayisa ke ku West ku Victoria. Yeah. Nakhona ngiphathise omunye umama impahla. Lento ukuthi ngilo ngiqalaza umama phela ngemva ngifuni phela ukuthi sidukelane naye. Kanti anginakile ukuthi irobot selivulile ukuthi ngingene imoto. Ngathi ngisibeka nje step hawe thatha malume yangu hey ongabhemile kodwa akona ngangibhemile kodwa kodwa ngangathingile kodwa ngangibhemile kodwa ngithatha ankele hey ngithatha ngempela ngithatha uplastic bamba basakazeka le uplastic ngawushaya ngeqolo phansi ngabe ngiqonda thwi ayabantu yabazi ke abantu hayi abantu beyamemeza abantu sebeyamemeza hayi ngane kodwa lapha abantu angasinda kona abantu ngoba akukho okwalimala kumina mhlawumbe ukunginikeza inkinga yabo ngoba nale moto yangishayisa yona abantu ayizange izibaleke yaba umuntu nje oyibona ukuthi ya vele mina waba wrong kodwa simo sokubona phela useshayise umuntu bakwazi ukuthi naye abone ube wrong ngoba abanye abakucabanga bebethi vele usinawana abanye bayabaleka abanye bahlebe bashayise bebaleka hit and run uma mshayisa umuntu ashona amshiye kanjalo lisho sekodwa lo nembeza lokushayisa umuntu umshiye kanjalo ngoba la emgaqweni ukuningi ukuphanta kwakhona yebo ngeke wena ukaze nozophanta ngonyawo la ungena khona belele ngiphantile malume kakhulu ngonyawo kodwa bengingaphantike la ngaphakathi ngoba ngokuqala ukushoshoba kwami maqalela eDurban Station eDurban Station kuseduze nani namayadi amayadi ke indawo ama suburbs esiqoqeni awuqonqa ke bayalala malume hayi bayalala oqonqa manje sina sesinesikhathi siyazi mase sisi 1 hayi basesibeplakile amafoni abehleleme kanjani akube yilalele phela mawumake nje izinja zabo pheqedile thina bese sishaya iyadi seqa ini ucingo singene ngaphakathi lapha iningi into ebezikudideke uzothatha ilokuthi abo thathe yabo lonto kodwa manje ke mawube nebhadi ke yakubamba inja yakho ayikudedeli ipeaceful alikudedeli kubamba gqi awudlubulundi ngoba uBrahma sasihamba naye nje lambamba ngabotha into esoyenza nathi nokuthi sibanjwe sonke no awusilandisa ukuthi kwenzakalana ezekugcinene gaxela kanjalo kahle malume lento ukuthi umuntu sizontshontsha yabo umuntu sesithathile amafoni mhlawumbe nama laptop
ilenhliziyo engadeli ukuthi ibona izinto eziningi amabhayisikili yonke into yabo imshini yadideka manje ikati libeke lubisi nenyama yonke into kudla ama-braai pack yabo thatha yonke into iyona-ke into yamenza usini asalele yena usefuna ukuthi abe nezinto ey'ningi kanti thina uma sisesigqonqeni besikwazi uthathe into ekwazi ukungena emaphaketheni njengamafoni njengamateki into ekwazi ukungena esikhwameni hhayi into enkulu ezothi uma uhamba ikugqamise ngisho kuma-security kumele uphase into ezokwazi ukuthi nje ibe ncane manje ubhuti yena xavuna imishini xavuna yabo iy'tili imishini izinto nje ey'nkulu ama-microwave uzoyiphatha kanjani disame seyiphatha kanti inje uzoseyidonsa i-microwave kanti iplakile disame sigudlu futhi inja nayo ivele iphaphame uma iphaphame ivele ize straight yena nanza straight xavu basi meyahlala kwi-principal abisadedela hayi nayo siyahayiza meyahayiza kuvuka abelungu uma kuvuka abelungu asenze njani asibaleke ngoba manje ukuhlala kwethu la sizoboshwa sonke phela egcineni hayi nangempela sabaleka saphuma kanjalo yabo kodwa yena umuntu owaphuma bandla ngoba ahlalanga ithathe wahlala 5 days ngoba vele wese injari eselimele vele selimwe yinja inxeba lelingakanani lenxeba inxeba la ngempela leliyana yabo malini nje noma oweke wabuya nayo khona kunyawo kumele imali sengabuya nayo nje 10,000 cash enganguvuse nje phansi kombhede kanjani kulelo pay kwawo kahle abo umbhede manje umnabo abalele la center zabo umbhede le double bed balele nje mhlawumbe la bawu2 yeah umbhede muphamisa kanje umantras yabo lo kancane slowly yabo mangithi sijeb ha uthi wabeshandi awadonsa manje labo badonsa ngibabali ngiyabadonsa ngabafire phayithini batshela abafisa ngamasa bona mla ngiyaphuma mina laba futhi manje indaba sengithola imali eucash ngempela mfethu ya bathi bona hayi bethi ngeke ngathi mina bafithi ngiyaphuma ke la ngempela ngaphuma kamnandi angeza kamnongo futhi ngami ngagibela i-Mr Tax yangani u-Mr Tax noma i-Uber ama-Uber wengaxhapha kanje kusekhona ama-Mr Tax ngagibela i-Mr Tax ngamisa ngagibela ngathi ngifika malume la nje town nje la we-street ngase ngibala le mali malume 10,000 kavulashisa ikhanda ngaqaleka ngaphela amathumbu ngaza yona yonke into engangazi ngicabanga ukudla ngicabanga ukuqonda ngicabanga iy'ngane zami ngicabanga yabo ngadideka ingqondo dideka nje ingqondo ngempela yabo kodwa ngokuthi-ke imali vele enyembezi azawuphelanga u2 days malume hawu serious awuphelanga u2 days ikhona leyo mali la vele nje bhubu engiyalahleka ngabhema nami ngalala bangichoba kwayimali kwaphela nje kanti kwaphela nje nya indaba yayo yeah uke wathuna izingane ungafisa ukuthina ezinganeni zakho ngoba nje ubaba zinangaka iminyaka eyokuqala kuthiwa uolwethu yona ngiyithola kubani kwintombazane ekuthiwa uNontombi eyesibili malume uElihle ngiyithola kuba yena kuyintombazane ekuthiwa uNombuso uhamba nje uyabhabhalala ngiyabhabhalala yakhe awonye malume engifisa ukusho abayiphi iminyaka uNonto 193 wena nto nangakona mina abantu ingangizala mina 193 nabo intshela ithusele siyaba usinawana lehle ngithi mina ingane zakhe zaningi hayi zisancane bandle zami ingane le yokuqala yanini ngamuthi ngibona yango-2006 yokuqala ngoba uElihle omdala mase kuthi uolwethu uyena omncane kahle hle malume ngifisa ukuthi ngikudlulise kuzona enhliziyo yami ebuhlungu wankela yabo ngiyafisa ukuthi kube khona something engikudlulisayo kuzona malume yabo onjenge support onjenga something kodwa malume angazi kanjani yabo kodwa nje kona inhliziyo yami vele bebuhlungu kodwa emthandazweni ngiyayibeka malume ukuthi ingane zami lazi khona Nkosi yami uNkulunkulu azayikhumbule and zazi ukuthi ngiyayithanda ngenhliziyo yami ukuthi inyama yami malume ayikwazi ukufika khona kodwa ngokomoya malume ngiyayithanda leza ingane ngoba izingane zami kuyiwona ukuthi isimo engangena kusona sokubhema leli drugs iyona into eyangenza ukuthi ngiqhelelane nazo kodwa nje malume ngidlulisa kukona okukhulu kakhulu ngiyayithanda malume ingane zami nami ngiswele wona ama-powers ukuthi ngingenze njani ukuthi ngikwazi ukuthi ngihlezi ngiyibona ziphambi kobuso bami ejabulile
No, ngelinye ilanga leyo nto izokwenzeka Ntshebe, ngiyathemba uvuthiwe nasolimini mangikuzwa ukhuluma. Uyindoda nje ethembisayo ukuthi ngelinye ilanga ngiyoyinqoba lento ebhekene nayo. Manje Ntshebe, wena uzalwa ngo-93. Yebo malume. Futhi ngo-2006 wawuna-13. Wena wazala ingane una-13 years. Hayibo mina kwashesha mina okwami izinto ngathi ngashesha nje. Ngasheshe ngangena esitayeleni, ngasheshe ngenza izinto. Uyilabatheka kahle umdalo wakho. Yakuza malume. Uyilabatheka. Uhamba nomoya. Uyikhayiti. Ngidizela ngala. Into kanjalo nje. Nanokuthi ke lo muntu owengizala uma bengidodosa kakhulu malume. Bengingathinteli ukuthi mina ngisho ukubhusha ekhaya bengingasebenzela ukubhusha. Ngomshini. Nginqayena ngikayenzi lo nto. Ubumama boy. Kahle hle bengumama boy. Yeah. Ngoba ezinye izinto nje ngifunde kephi khona la estradini ukusenzela izinto eziningi. Ngoba nje ekhaya bengingathinti lutho. Wa-uniform ngikhumula ngilahle lapha yana kuyowasha bona. Kodwa lokho sengiyakubona manje ukuthi akukho right. No Ntshebe mfowethu ukhulume wageqa amagulu esizweni. Awu yabona. Impela osebuke weze wafika la isidla amaningi esakeni mfoka baba. Awu mfowethu. Siyabonga ukuthi uzoba ingxenye yalolu hlelo lolu. Njengoba bengishilo masiqala ukuthi uhlelo lolu akulona lethu, akulona olwami nawe njengeNtshebe. Njengentshebe lesiye. Olwabantu. Thina okwethu ukuthi sihlale kanje. Abantu okwabo ukuthi bahlale babuke bafunde. Ugeqe amagula mfowethu. Siyabonga nje kakhulu ukuthi uthathe ithuba lokuthi ufike nawe la. Kuthatha amadoda nesibindi. Ukuza ezozonekela izwe. Ukuza ethe seshayekile kanje esenje ayihudule azozenekela izwe ethi ngoba kunje kwenze ba. Yebo leyo nto leyo. So mfowethu siyabonga kakhulu ungayithathi kancane lo nto. Inkulu mfowethu izosave ingane zakho ngoba zizoyibona. Izosave abanye abantu ngoba izobabona because manje siyazi ukuthi kunzima kuwena ukuthi uphuma kuyona into ongayenza ngosuku olwe1. Yes. Iprocess end ukuthi ugcine uphumile kodwa sesikulwela kakhulu ukuthi lo bukayo angabe sangena. Ngakho ke bafuthu lokhulumayo uprofessor ngoMkhize ngidabuka phansi kwanongoma esigodini sapho umthetho ngasohlangothini la kaMandlakazi. Bangabe yaqala ukuba ingxenye ohlelo lethu oluwuchungechunge. Siyacela ucindezele subscribe button, ucindezele nebell okuzokubeka emathubeni amahle kakhulu ukuthi makhona esinye isiqephu engisposa izokenqeza ocingweni lakho uzothi uma ungena ngaphakathi uzobe usuyitholela isiqephu sangalolo suku. Ngakho ke bafowethu ngifuna ukuhlezi ngikudlulisa lokho. Okay, sicela abantu bejoine ne-membership. Siyacela ukuthi uzokwazi ukuthi silekelele ekutheni sifezekise nezinye izinto esingakwazi usifezekise. Ngicela ukusho lokho bafowethu. Akubona bonke abantu abazofika kwi-MPTV1 bafane noNtshebe bakwazi ukuxoxa. Bakhona abantu abangakwazi ukuxoxa, bakhona umunye umuntu ozothi uma ekhuluma mhlambe yena abe nendlela yakhe azoxoxa ngayo. Kodwa ekugcineni kokho konke imvubelo iyodwa. Sivubelela ukuthi isizwe masakhiwe. Ngakho ke akusiza ukuthi mina ngizofaka umuntu la mhlambe nina engaxoxi njengeNtshebe. So bathatha pho uNtshebe aba-10 awungitshele ngoba sipost usuku nosuku. Vela saba benamahloni ngempilo yakhe. Khona ngeke size sikwazi ukuthi sinilethele ama hit after hit. Anathi aswa fake ama hit. Umuntu osukezelwe nokuba ihit uma ekwazi ukufika ngempela axoxe ekwazi ukuthelaleleke. Ngakho kodwa ekugcineni kwakho konke ukuthi nje sinilethele bonke abantu ngokuhlukana kwabo ukuthi umuntu azochaza udaba lakhe ukuthi yena wawela kanjani edakamizweni. Okuzosiza futhi izolo ade sinomuntu ofike wathi no yena wangena edakamizweni ukhule eshawa kakhulu. Uthi ingane ayingashawa. Namuhla kufika iNtshebe ekhule ingashawa. Ithi ingane ayishawa. So manje uyabona thina njengabazali sizokubalansisa. Yes. Understand lo nto sizokwenza konke ukuze sizokwazi ukuthi sigcinene sivikele izingane zethu ngoba uhlelo nje limalungana ngqo nokuzama ukuvikela umphakathi. Ngakho ke mina sengincenga. Awu yebo.